Inochama we Mina nalo umsindo okwazike ukuthi uKhokhovula ukhona ke endlini zokusakaza uzokwazi nje ukuthi anichushise ke endabeni ezithinta ke isinto. Khokhovula ngibingelele ngwamukelo ohlelweni vintage mode ngicela umbingelele umlaleli ekhaya. Bingelela ikhehla lamakhehla Semalahleni FM bingelela umlaleli wonke lapha emakhaya ngithi ngithanda kakhulu ngibonga futhi ngendlela enize ngayo kwi spiritual gathering yethu khona lapha number 1 Road Street. Ngiyabonga kakhulu kube kuhle nicheke ku YouTube Khokhovula TV nizobona ke lo mcimbi ukuthi uhambe kanjani. Ngiyezwakala Khokhovula so konke kube mhlophe kulesi spiritual gathering bonke abantu bekisizakala. Light candle siqhubisa ukukhanya. Abantu abakhanyelwanga kube emnyama uzuzulala evilanda. Yo. Bathi sibonga ukuthi basizakele Khokhovula. Kakhulu. And it was for free. Bengadingi imali kumuntu. Pray with me. Yeah. That was the motto. Pray with me. Sibonga kakhulu. Khokhovula hlezi kuyintokozo sibe nawe mekuyi Tuesday ngaso lesi sikhathi ngoba baningi abantu abasizakalayo. Bakhumbuza abaleleli bangaba ingcenye ku 0711751528. Namhlanje ke sibeka ke umuntu ke nenkolelo yakhe angeke ahlukane naye. Khokhovula sicela usithathe usibeke usiqaqe lesihloko. Yabona mangibuka abantu ngiyabuka ngabona abantu behlukile ngokuphila kwabo divided in their diversity living together. Asengizobuka politics in spirituality and beliefs okuyipolitiki kuyindaba zenkolo. Abantu baqwasane omnyathi nguye okaNkulunkulu omnyathi akasuye lo kaNkulunkulu kodwa sonke sikholelwa sithandaza kaNkulunkulu oyedwa. Ngithema sengibukela kanjalo asengizobuka ukukholelwa kwabantu ngokuhluka. Sinama Muslims, sinama Rastas, sinezinyanga nezangoma, sinabapolofeti nabo bahlukene. Kunalaba bemoya abangapha kuma ZCC ngoba ukhanyani, kunabapolofeti abamatende, naba ofire, kunabapolofeti abamazelo estimela. Bonke laba bantu kuthandaza uNkulunkulu yedwa bakuthiwe Jesu, bakuthiwe uNkulunkulu. Kodwa yonke lento inkolo kunezangoma zibiza amadlozi bese ziyabiza nemvelo phange uNkulunkulu. Yiloko okuye kwazana le spiritual gathering ebekudala mhla ka 27 odlulile bengimuse wonke umuntu ngobulasta ngobuzayoni ngobumuslim ngobuchristian asihlangane nisonke kuthi ngabantu bakaNkulunkulu. Lokho kuchaza ukuthi umuntu nomuntu uvumelekile ukuma kule nkolelo akuyo abambe kuyo as long as imsebenzele kodwa akungabi nomlo phakathi kwabantu njengoba neBhayibheli lalisho kuvelaphi ukulwa phakathi kwenu. Angekho kaKhefas angekho nokaApollo. Ase ngibuka abantu baphesheya laba ababethunjwa bethathwa ngama missionaries besiyokwenziwa izigqili. Laba bantu bazobuke namhlanje inkolelo yabo njengomuntu womAfrika. Umuntu womAfrika unenkolelo enzima kakhulu. Yala ukuphuma kubo. Namhlanje ngiyafonelwa mina ngiyareceive abantu abavela phesheya nginabo Michael nginabo Brown Kellen Brown baphesheya bengivakashele kwami la Omonde sese Omonde bebuya phesheya ngengaba nabafowethu abanye abavela la eAfrika kodwa kuthiwa ngama diaspora abahlala khona. Okuyikuthi laba bantu laba nama ufika khona le phesheya uyabona indlela abakuthatha ngayo nehaba bazobe benalo nokulangazelela nje ukuthi indaba zabo zisonjululwe noma bachanelwe bahlelwe endabeni zakamoya. Umuntu nenkolelo yakhe ngeke kuhlukane. Akukho umuntu ongakholwayo mina mangibuka kahle. Kunalaba abantu abathi thina singama atheist, kwaba atheist asikholelwa kulutho, ayikho into asikholelwa kuyo. Ngithi mina hayi uyakholelwa. Khona lokho ukuze ukholelwe ukuthi kunento okuthiwa inkolo le ongakholelwa kuyo. Ikukholelwa kuwona. Now into ehluphe kakhulu mangibuka indaba zenkolelo nomuntu. Inkolelo ziningi ezinye zimbi ezinye zinhle. Inkolelo abanye bazikhanda. Umuntu nokholo akuzange kwavuma ukuthi kungahlali kukonke. Umuntu nenkolo yakhe ngeke kwahlukane. Yilapho ubona umuntu mayinkolo sengathi uyayiswela uyayikhanda inkolo. Namhlanje sinabo Jafara kanye namalasta lento kuthiwa yaqala ngomuntu okuthiwa nguHela Selassie wase-Ethiopia. Yakhandwa lento kodwa kunomuntu ozelwe enophawu oluthize olukhombisa ukuthi
unomoya thizeni okumele ulandelwe onjengobumesaya onjengokuzalwa kukaJesu. Namhlanje sikhuluma kunjena indaba yesiphambano noMesaya. Kunabomesaya abawu-16 abaye bavela. Iziphambano zimbili. Kunesiphambano sobuKristu esibheke phezulu. Kunesiphambano samagibhite esibheke phansi. Sona savela kuphi? Savela ekuthinini ulwandle babeqala ngalo inani lemvula, inani lamanzi, kungabe kuzoba nendlala, kungabe kuzoba nemvula, abantu batshale bavune. Amanzi mayesehlile babe waqala ngalapha babefake khona ugodo. Amanzi afika aba isikhathi eside lapho aseyehla esiya phansi eshiye efake imali liyana. Aba yisiphambano esincane ngoba phansi kwakuncane phezulu kokukhulu asafananga lesiphambano lesi esikaJesu. Bakholelwa kusamagibhite namhlanje sikhona. Ongakholwayo kugula lapho ukuthi isiphambano samagibhite sasivelaphi. Kwakuyilokho ukuthi kwehla amanzi. Lokho kwakusho ukuthi imvula iye yashoda. Bakholelwa kuso leso siphambano. Umuntu uyayikhanda inkolo. Kuningi okukhandiwe namhlanje sinabo Pope Pope John Pope Benedict what ayengekho amadodana wazoqala the Roman Empire bengama superpower njengalento iMelika eyiyona, iBabylon yabayona, iEgypt yabayona, Medo-Persia, Greece. Umbuso wamaRoma wazozala abamelwana benkolelo yesiRoma. Wakhandwa abopapa laba abayibo engibambukile babusa umhlaba manje ngoba yibo ababeka imithetho yokuranwa kwembuso nenkolo. So inkolo abantu bayazikhanda. Namhlanje mangabe uthatha ukubheka sinezinto okuthiwa Illuminati. Lezo zinto zihlangahlangene. Leyo ngithi ukuthi bengile eFolkrust ngibuyela khona manje baphumana entweni. Umlungu wabo othatha intwalo kusosobana ukuthi esawubatha asekonke saphila soshona namabhano siyayazi leyo nyanga. Wayene funeral phala base bemenzela into ukuthi ukuze ibhizinesi lakhe lihambe mayengcwaba abantu babantu la automatically abanye bathwebuleka, abanye bathwebula basebeba izigqila nezipoki zokuphakamisa umsebenzi. Njengoba ngihamba nje ngeke ngezomunye ekhuluma ekhosini lapha ngathi we kulele kubili ngabe kunje ngabe kuyavusana ngeswasho amagama abantu ethi uvusa izipoki lapha na kuvusela izipoki. Hawu unesipinde singanani wena nale nkolelo yakho ongafuna ukuhlukana nayo? Uhamba usiyovusela izipoki ukhuluma kanjani nalezi zipoki lezi zizokwenzani? Njoba umuntu ofileyo engowakho elidlozi lakho uyakujikela kwenzeka izinto eziphedayo uma uhamba kuthiwe kubonakala kanjena ngoba idlozi lakho bese usovusa amadlozi abanye abantu ongawaziyo. Zamvukela izipoki lokho sazonomlungu unangakuyena manje una 73 nomlungu lapha eFolkrust akalali kumdosa imsipha kumvuse kugqomoze ufike kudweba amacross iziphambano lapha navuke zidwetshiwe afika ngazidibhiza phansi wanginika imoto ezifileyo ezo3 neprinter machine eyi1 ngeke ngikwani yabe ngafuni lezo zinto ngoba ukuzithwala kodwa ngizoyidonsa lena ngizithwala imoto yami expense enye ngize ngabe khona ndlela la yaphumithela amaviri wonke yawa yathela nje ikhishwa ngeyibhoki lezo sokungaba yizo phela nazo azihloniphi inyanga kodwa at the end of the day mawuwinile ubuya uphila. Uyabona kunabantu izinyanga ukuthi mawubuza umbuzo njalo khathona unembuzo yama-advocate sondala ukubuza uyithatha yokumbheka ngembuzo wena ke ngacabanga phela uyazi ukuthi abantu abaningi abaprofeti abazitshela ukuthi lezi zinto ziyalwa zibalwise ubona abanye behlupheka ukufa. Ukunalokho ukuthi ngathi bekuyizo lezi zinto nazo zilwa kusho ukuthi mina sengizenza mncane nami ngasolela ukuthi yizo sengithwala imoto yokugcina iKia Sedona zonke lezinto ngamabhasi la izinkudlwana ngayizwala umgwaqo wonke zikhutha amathrakhi laphana ngacisha ngafa phela kubona ngabuyanga lapho ngayibuka ithela ngapha emuva ngayibuka ukuthi ngapha ngavela ngaswinga imoto ukuthi icross umgwaqo. Ngiyakwazi ukuthi from my experience mangayenza njalo ngifuna ukuphula ngiphula amavili etrailer so that ingamphushi izimuyisele ngale kwebridge successfully ngayiphula kahle yashaka ngale veni lami
lethwa ama-rock kodwa hayi lokho sadlula so kungaba yizo vele kunabanye ngikhumbula emsina kunomunye indoda owayeyinyanganyana ethanda ukuzenza thina abokhokhovula inkokonqokenzananga kwakunabantu ababeshiswa uvutha lomlilo vele ushe kushiziphi wathi hambe socisha laphana bemthembisa ukumbhadala ngekhosa lethwa amaphokethi lekhozanyana encane bezozomnikeza no-50,000 phezulu wathi yeyi imali yokuqala ukuyitola yangena yawucima lo wangena wawucima lo mlilo wawuqeda laba bantu laba bayaphela lento yokucitshwa komlilo kodwa yena washa ngaphakathi wayecebuka isikhumba njengenyoka la ehleli khona ngamsiza mina ecebuka isikhumba sibamanzi efoma amanzi ngamsiza kwawoma kodwa isikhumba sakhe sasala sinama-skills njengenyoka wayinaleso elilodwa nje futhi wayelimele elimala khona yese ekugcineni wagcine efile vele abantu bazofa into engizama ukuyisho ukuthi uyangena kuyinyanga emzini yabantu usuyosebenza ufike udonsa ukufa uphume nakho uhamba usiyokufa kodwa ukwazile ukubasiza abantu unisosha isosha babathumela omaphosa babathumela amasosha ekongo vele kufuna ma uphume wayekongo ukuthola imali ezingako omunye angabuye izotola mfazi imali yena sefile kodwa ubesiphethe isibamnayo elisosha in spirituality we are in a war. In everyday life, in spirituality, we are in a war. Endabeni zakamoya siseyipini yiyo lenkolelo yethu umuntu ngeke ahlukane nayo abantu masebeswele inkolelo bayikhanda namhlanje sine illuminati into ekhandwayo eyayingekho uburasta into ekhandwayo eyayingekho ubuvudu into ezakhandwayo ezazingekho so ubobuka umuntu onsundu wathunjwa esuka la wayofakwa eMelika le bagcwele kubo Mississippi laphana abo New Jersey New York lezindabo babagcwele balaphaya mina ngike ngafika laphana ngababona bayithanda into ekholelweyo bakholelwe kakhulu besakholelwe kakhulu benjalo bazikhanda izinkolelo zabo yikho bafike bakhanda ivudu lokumenza yokuya esikhathini kukamama imithi yakho ifile vele ubulawe unkosikazi wakho oyisita sakho sikuswelela umuthi sathatha amaphedi saphonsela emzini wakho umuntu wakho wafa mina wabuya uzochela nangali igazi labalekile entubeni salamba lapha abantu basini umuntu nenkolelo ngeke bahlukane bayeseswele ukukholelwa noma sefuna okudlulele uyakhanda inkolelo eziningi ngezicindezela abantu ngamanga wazo nithi lapho ngiyanizwa nahleba nina nithi lapho nina nithi uyahlanya lo sefuna ukusiyekisa ukuvimba ukungamukela abantu abasesikhathini inkolelo nje ekhandiwe le ngoba iBhayibheli lathi owesifazana amayisesikhathini angangena esontweni kanti wena sangoma nawe nyanga usesontweni yini noma usesikolweni ikhona abadoda abazalwane umuntu nenkolelo yakhe ngeke kuhlukane ngesikhathi wena uzizwa ungasekho enkolelweni ungasakholwa into esuke yenzeka lapho usuwavulile amasango emimoya emibi azongena kuwe ngoba inkolelo ngeke isuke kuwe nalabo bathi bangama-atheist ngiyamtshela namhlanje madoda elithi angikholelwa lutho ninamanga niyakholelwa khona lokhu ukuziwazi ukuthi kunenkolo ingoba uyakholelwa Khokhovula ngiyabona isikhathi sesilimele nasayidini lethu ubudlele bokwenza just ukuvula nje amakhopha ngiyabona ingcingo ezihayeza but bengakwazi ukuthi ngiphazamise nokunkulumo akhe namhlanje ngalale mhlawumbe lapho lokuphetha ungathini impela elami elokuphetha Khokhovula TV siku-YouTube ngiyakhuluma ngifundisa lezindaba ukuvula nje idatha yakho akunanamali eningi edingekayo uthole nezifundiso nezinye ezikweqile ngalolu suku namhlanje luthola ubaluleke kangaka esipusiswe ngalo ngamalahleni FM uvule Khokhovula TV kwe-YouTube yakho izifundiso ziningi umuntu nenkolelo yakhe okugcina kwami ukuthi ngicela ungazikhohlisi ukuthi awukholwa unamanga uyakholwa zisearch uzoyithola lento uyakholwa mafuthi ungakholelwa ukholwa luzokufuna wena lukusetshela ukudingela ukufune lukushuke ukuze lukubonise ukuthi uyakholelwa kaKhokhovula singabelaphi bomdabu senza izinto eziningi angemandla kakhulu ekulapheni umuntu ogulayo ngimandla kakhulu ekushintsheni izimo nama umthakathi esesilwa nawe ungumuntu wami ngizombeka kwenye indawo okungabuywa khona inamba mhlawumbe u-073 037 3093 u-063 8111178 enye Sibongile Khokhovula
yeah, Malini Kring and this Sonela. Yeah, it's a love song, right? 348 was one of the top price before 4. I got to get at 4. So to get easy down by Jordan. After that, 24 after 4. We 88.4. And I'm always much ago for the TV and I'm going to what you get when it's me into the Razi and 2 southbound just after Emmaus come interchange. So because I think Kunengozi in our right lane, so if you're driving around about the N2 southbound after the Emmaus come interchange, then I would get goes over the also when they are aware. Otherwise, it's Wednesday today, the creative Wednesday. Take your time. The time also the people get in and out. Hayi, Khokhovula mkemani. Hayi, angenzeka kanjani. Kuthiwa wena uthwalisa abantu, uphakamisa abantu, upeyita abantu bayagula. Wena sekuwuwo ogulayo. Ebona le nto. Ayikho le nto. Ayisikhulume le ndaba ngoba phela ke ithanda ukusidini kakhulukazi noma sithi siyasazi isintu akuthina sonke sikwazi ukukhawula nencazelo endaweni right. Sikhulume ngokuthwala mhlawumbe siyiqale lapho ukuthi kahle kahle yini leyo kunawuphi impumela kukhona ubungozi umuntu futhi usuke ethwala. Uyabona indaba ethi ukuthwala singakhuluma ngayo kungaze kuphela u10 years sikhona la enanda FM silokho esikhulumile nabalaleli. Uyabona ngikhuluma kumanje kukhona abanye abantu abangalali bawumbone emini lapha uyaflasha udrive imoto ezinzima ama Maybach ezingakaze zabona. Ebusuku akalali zilala zimncinza lezi zinto zimdemand ucansi zifuna yonke lento. Lale hamba kuze kuse thina singamboni. Abe ngasakutshela nama ufika kulaba abayiba bathi bayathwalisana akazi ukukutshela ngezingozi nokungcola nobuhlungu obuzobe bulapho ngoba yena phela ufuna le mali le wena omlethela yona uvela uyibone lento le ukuthi hawo lo muntu lona uyathwalisa uzongenza ngibe nama-million nama-billion yena uthatha kimi only 200,000 athathe 50,000 kanti wayangavele lokho ezithwalisa nje akhohlwe ngami. Yabona khuluma kumanje ikakhulu la kwaZulu liyabhubha ndoda. Kunabanye ezabanye bathi nginezigubhu abanye bakhuluma ngabo 6 million hey yazi abantu nathi ingathi saloywa ngempela fanele size ukukhokovula zosilapha ngoba ingqondo zisebenza kancane. Mawusuna lo 6 million ndoda ungawudivide yenza okungamabhizinesi nyana uwafu khona uinvest ukunikeze imadlanyana mhlambe 12% ngonyaka mawungakabi nebusiness eneplan. Mawuvele usuno 6 million uyothwalana kanti wena isigubhu sika 6 million. Uyabona benzohlala kakhulu ngeke ngichaze okokuqala ukuthi kanti kuvele kuyini khona ukuthwala. Ukuthwala kuyikuzenza ukwazi ukwenza yonke into ehambisana nempumelelo ufoste imiphumela emihle nale oyifunayo ngemilingo. Abantu basebebuka ukuthi hayi imilingo imncane malokho esihlaba izimbuzi silokho sihlaba amagusha nezinkukhu basebebulala abantu ngoba umphefumulo womuntu ustrong umuntu usebenza ngengqondo umuntu uyarizina kunazo sonke isilwane basebekhanda imilingo ke eyokuthi noma ngabe ibusiness ayenzayo kumele igcwala abantu baspende kuye noma ngabe uya overcharge abanye bayenza imilingo yokuthi babe nemkhovu goblins lo okuhamba kuthiwa ngotikoloshi la kwaZulu okuhamba kuyotshontsha kutshontsha izimali zabanye kuzoletha la kuwe kuthiwa kunemali evuka ikhona kanti utshontsha imali zabantu ngemlingo. Kusenjalo ke mama mina ngizokhuluma ngokuthwala leli gama ngiye ngalishintsha mbuka into ezenzeka kakhulu koLimpopo uzothi ukutholakala umuntu umzimba uwodwa ikhanda lingekho abantu bahamba befuna amakhanda abantu ulisaphi ikhanda lalo muntu lihlule ukunika yena umnikazi imali esaphila lizonika wena kanjani lokulethela inkinga la manje ngase ngiyibuka ngathi njengomelaphi omdabu ohlala ecwaningisisa
edinga nendlela ezintsha neziphephile zokusebenza ngabantu ngalishintsha leli gama lokuthwala ngathi ukuphakanyiswa ngoba mphakamisa idlozi lakho bese kwenzeka izinto njengoba kusuka kwenzeka izinto zentwala. Kanjani ke edlozini into esiyenzayo kumele siphakamise sidinge sifune sifunisise amadlozi nemphefumulo yalabo bake baphila emndenini wakini bemi kahle begwilikile abasweleki ngeke bangabi khona njengoba sibona singabantu nje ubona abanye behluphekela ukufa nokufa umuntu eyisibotho lapha eThekwini egcala uzitheko lonke leli emndenini wakhe kusukela ekudabukeni kwabantu kukhona ababe ngamakhosi bohlulwa baphuca ubukhosi kukhona ababe izigwili benothile sidinga leyo moya leyo bese siyivusa sikuthiwa evoking and invoking ngesilungu bese sizoyivusa leyo moya sifaka ama softwares amasha okwazi ukuthi impilo nempumelelo namhlanje kuyimali. Uyazi Khokhovula futhi le ndaba khona ubuzayo ke la ukuthi okay ke usethwalile ke ubani emndenini wakithi waba nayo ke imali waba isigwili yonke into saba right ke uma kwenzeka ke edlulene emhlabeni sisazoqhubeka thina sibe rich njengoba naye kade rich ngale yandlela. Yiloko ke ama rituals kaKhokhovula uyaqhubeka lo mnotho namase wafa lo muntu ngoba anamthetho anamigomo nemibandela eminingi enganangqondo stupid laws of those rituals. Ngizokufanisela ngenye indoda ngizoyibiza igama layo vela ngithi wayenza lokho osuwayo ahambe ngizoveza ukuthi wayenza lokho bengikhipha manje komunye umlungu izinto ayezithole kuye sezimdosa imsipha zilala zidweba iziphambano emzini wakhe ubabu esawumbatha usosobala enquthu. Namhlanje masingabuka sifanisa siyamazi udumile waduma vele ube namabhanoyi amathathu. Namhlanje mawungabuka ubani ophethe isikhwama sakhe akekho. So intwalo ezinjalo ziyahlupha ngoba uyaduma udume uzwakale usungangonkulunkulu kodwa mawuphela wena indaba yakho iphelile ngagcina intombazana yakhe ibe nenkinga nendoda yayo la eudokotela wadonsa isibhamu wadubula indoda ikhanda wazidubula nayo ikhanda onguye wayesephethe izikhwama phakathi kwabafazi abawu26 engangibazi mina akukho noyedwa engimaziyo ngagcina kuswelo yedwa umfana lwana wafa lapha nebulawa isifo lesubhubhane lwengculaza kwazolandela yena. So ma ungabuka ngizofanisa futhi ngelinye igama bebengabangani bami nginandaba nabanye bembapha into zami. Umfowethu umduduzi Manqele ngaphezulu la emafakathini ngaseMaritzburg waye ngumntaka Sosobale hambe wayefuna umuthi nentwalo yokuthi abe ngumelaphi inyanga. Usosobala bese design intwalo okwakuthiwa uphila 5 years ugwilike lento exakile bese uyafa. Igcwele manje lento la kwaZulu neyenza ngazi wayinizigweba ukufa kanti inenzani. Alright. Yathi sinjalo u5 years wafika sokufanele afe kwamele iyovuselelwa ekhanda lomuntu latholakala ikhanda efrijini kwagcina kugwetshwe lo owayesebenzisa sakhe yena waphuma abantu sebemchisela imizi bathintini. Ngikhuluma ngezintwalo kumele ngifanise ngento ezikhona ngizukwazi ukukhuluma ngento ezisezulwini ngikhuluma ngezila ezinye ukuthwala nje kusho ukuthwala njengoba usukuthwele ugodo njengoba usukuthwele ipotmende so uthwele umphefumulo walomuntu oyiwa wena owukhepchile owuthumbile owenza ngawo lemlingo mawuya uzwe Nkosi yami bethi ufakabili njengomkhovu lento ichaza ukuthi wena ubulewe ungafanga waba yilo mkhovu ngentwalo kwenzekani mhla kufika usuku lwakho lokufa oluyilolo esilwaziyo ukuthi vele ubuzofa ngalo ngokwendalo njengoba wazalwa ngunyoko. Yilapho sokuqala khona izinto sezichitheka sokufika isikhathi sokufa kwalwa umuntu obuthwele ngaye sangempela ayilesane sokudlala. Sokuqala manje kufana lezi zinto akade izenza ngoba izisebenzi azisekho. Ake ngiphendule ngokugcwele umbuzo obuzwe ngabalaleli ukuthi hayi nakho umuntu uthwalile mayefa kuyasala yini mawuphakanyisiwe hayi ukuthwala. Mina mangibhala kuma social networks wami ngithi ukuthwala ngenzela ukuthi wazi ngikhuluma ngani kodwa maze ngisebenza ngithwalisi mina ngiyaphakamisa siphakamisa idlozi lakho lifunde ukwenza. Ukuthwala konke kunobungozi ungazwa umuntu ethi ngiyothwala
alikho elinye igama alishoyo uthi uyobulala umuntu unless mawuzofika emntwini ongakwaziyo ukuthi ukuthwalisa kuyini bese kwenzela okunye okuseceleni kodwa ukwintwalo nje ngabantu abanezibindi mina ngiyaphakamisa Kusho kahle lo thwala nokuphakamisa kuya ngokuthi ubiza kanjani nangendlela futhi ezoba right ukuthi understand njengoba siyabuka nako mabona kude njengamanje basidlalela leyo part leyo kwezinye indawo mase siyabuka amasoku la obonayo ukuthi abantu sebenseparate ngalendlela le yokuthi bafuna ukwenza imali ngokukhulu ukushesha bafuna ukuba yipaid njalo njalo mhlawumbe iminute nje elilodwa ubungozi ukuthwala ukhona yini ukhona bukuphi ngizokunika ngesifaniso ngisuka eFolkrust kunomunye umlungu obe ene funeral parlor wahamba futhi kumbatha kusosobala iminyaka eyadlulayo wafika wathwala ukuthi iphala le imasingcwabisane lo ukhule into ababeyenza wena uthi uyongcwaba umuntu wakho ufakwe lapha ngathi umuntu uyathwetshulwa ayenziwe okuyimkhovu kokwenza imlingo yabo ngendlela zabo kodwa ngikhuluma kumanje bese zivuka lezi zinto kuvuka laba abantu beba izipoki bona laba bebathwebulile bevulala bedweba iziphambano avuka iminyango yakhe yonke idweba iziphambano kumdonsi imsipha le yahlaba umkhosi ubusuku bonke ngizikhiphile lezo zinto lezo umlungu la eFolkrust ngengunika igama lakhe kodwa ngomunye wabo masingcwabisana akasena lutho sokudla imali yonke kwaqeda uyenza kokumbhadala ngemoto eziwu3 ezifile ezazithwala masingcwabisana ngaphonga uthatha ngathi ngumsizi wabantu sengizilungisa ngemali edlula lokho okokusikodwa vela ngithi mina ngithunywa ukuzoqoqa imali nezimoto zabantu ngithunywe ngokomoya ukuzomsiza ngathi ayikulungile mayibhadala emvuthuluka zakhe lezo kodwa ke iqiniso eliphelele intwalo umuntu wamthumba mhla ephunyuka lo umuntu lwana uzoba nenkinga enye intwalo abantu bayenza ngabantu eyenze ngomuntu ukuthi masokusele umnotho ukuphendula umbuzo walomuntu akade ebuzile abantwana bathi ba inherita kuyale ukuthi namanga nina ngezami lezi zinto imebe nisebenza lani nanilele lapha yilokho uyawubona umuntu mayesifa umndeni ususala uhodoti nje abahluphekayo okunye kusale kufuna ukuqhubeka nokudla igazi makwasethwa ekuthinini kumele kudla amagazi abantu yileyo nto emfike ngayishifta mina ngathi ukuphakanyiswa hayi ukuthwala alright ngenxa yesikhathi Khokhovula asibambe khona la sesophinde siyiqhube futhi nangesikhathi esizayo siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje ngiyabonga kakhulu abantu babusiseke uKhokhovula uyatholakala kubo YouTube Khokhovula TV bazongithola lapho abafuna ukuzothwala babuyenza obathwalisa kodwa ukuphakamisa mina nithwalisa all right Khokhovula all right it's 4 o'clock in South Africa besithi sikho gqokweni sinabuye intoli nazo lezo zinto abawasinjalo nje siyabisa sibona ukuthi sifuna ukuphila soft life and leyo soft life oyiphilayo yini odlule kuyona ukuze uphile lo soft life ngiyabuya ngisabuya